South Africa sabingela kuphi nakuphi lana khona ngendawo nibingela uthuleleni sivela kwenhlangano Thuleleni Organization igama uMduduzo kaMkhwanazi. Sinodadewethu-ke ngapha naye nje ubezidlulela wangibona ngihleli ngapha wesevele nje ezocela usizo. Isimo-ke sakhe-ke esokuthi uthi walahlekelwa umazisi wakhe, but-ke kalahlekela umazisi wakhe uma ngabe sethi uthi uyahamba uyozama ukubhalisa kabusha ethi awuthole, sekukhona izinto ayitholayo ezivelayo angazazi ukuthi izinto zini azozichaza yena ukuthi-ke uchazane, thina-ke sizozwa ngaye-ke nangokhona ngala. Sawubona sisi. Yesona. Ngiyaphila unjani? Siyaphila. Ngiyaphila. Uyathanda uzisho igama noma uyasaba? Hayi igama hayi. Hayi igama ngilisho. Awulisho? Uqhamuka ngapha nje usungitapona nje. Bengiqhamuka la eUnisa, ngithi ngize la epolice station ukuzokwenza i-affidavit. Wenzani eUnisa? EUnisa ngiyafunda ka-NTG. Okay. Ubusuthi yakwenza affidavit? Yebo la epolice station. Okay. Ngoba ngaba nenkinga ngo-2016 ngalahlekelwa i-ID kanye nelicense. I-ID le uqwembe lelakudala. Yeah. So isilahlekile ngayivuselela i-ID ngahamba ngawushayenye ngo-2016. Ngo-2022 mase ngiyovuselela i-license sekuthiwa sekukhona imoto ekhona egameni lami. Hayi ngimangale ngoba nginayo imoto. Mase kwathiwa-ke bangenzela i-print out ukuthi angifonele eMaritzburg. So ngafonela-ke eMaritzburg ngasho ukuthi ngithola ukuthi kuthiwa nginemoto egameni lami. Nabo bakonfirm eMaritzburg ukuthi khona imoto ekhona egameni lami. Ufona eMaritzburg abani eMaritzburg? Department office yaka-transport. Aha. Mase ngifonelile-ke khona kwabo ukuthi-ke bazoyi-check-a-ke into yami-ke nokuthi angibasendele i-proof yokuthi ngempela ngalahlekela. Ngenhlanhla sikhathi ngilahlekelwa ngayenza i-affidavit ukuthi ngilahlekeliwe i-ID. Ngasenda-ke eMaritzburg. Kwahamba isikhathi-ke ngaphinda futhi sengiphinda uku-check ukuthi mhlawumbe sengingakhona yini ngoba ayikho i-feedback engangithola eMaritzburg. Ngaya e-license office eseScottsburg. Bafike bangenzela i-print out ukuthi ziningi izimoto ezisegameni lami, ngiphethe nje la iphepha zu-49. Yini? Iy'moto lezi ezisegameni lami. Egameni lakho nje lani ezakho? Ezami kodwa akuzona ezami ngoba phela mina anginamoto njengamanje. Cha phela ezakho makuthiwa zisegameni lakho. Zisegameni lami. Nemoto eziwu-49? Eziwu-49 baba. Yebo. Khona amathenka nje wona amaningi kakhulu. Ithenka yini i-truck amanzi? Ngiyacabanga ukuthi impela ama-truck ama-truck iwona amaningi no-Mercedes. Njengoba ngisho ukuthi ku-49 sekukonke nakho 49. USARS ukuyekelani pho unemoto engaka? Uyakhokha intela? Isigwili wena. Isigwili esihamba ngeenyawo. Uyazulisa. Lutho. Nakho-ke ngikweleta $1.5 million. Malini? $1.5 million. Hebo. Nazi inamba eziningi angikwazi nami nokuyibiza kodwa kona engikweletayo-ke lokho. Lapho R1,583,967.49. Imali ekuthiwa-ke amount due. Kuthiwa ikweleta phi manje SARS? Ikweleta phi manje ukweleta ba? Kwi-license office. Ibona abakhiphile ukuthi mana lento yini le? Eqhamuka phi lento? Uke waya eMaritzburg wena? eMaritzburg ngafika kwathiwa ku-offline, so ngabuya ngoba mina ngihlala la eThekwini. Ngase ngithi ngiyoyizwela khona ngafika ngakhona ukusizakala kwathiwa i-system offline. Hayi impela nansi outstanding balance it's R1,583,967. Okay, it's 40 cents ngapha. Yo. Imoto nazo unanamathenka noma semi-tank o-UBT semi-tank. Yebo. Ezakho le moto engaka? Sengingakuzama nawe ngisho nangeyodwa ngoba seyiningi nami ngazenza nasenzenini. Manje ma ukuthi uyayiphika-ke abatshetha zona moto bathini? Bathi kusaphenya. Libele kusaphenywa nje. I-license office? Yebo. Awukazi uyovula icala emaphoyiseni? Ngayekuvula icala. Athini amaphoyisa? Ngavula icala eMkhomazi bathi because i-case le ngathola eMzinto i-license officer yaseMzinto ukuthi nginemoto egameni angiyise eMzinto, so bayi-transfer bayisa eMzinto i-case. Kwakhona ubaba-ke owaliphatha icala
last month ngisendeliwe ukuthi akusayena lo owayeliphethe sekuwomunye naye lo akaza enze lutho vele nalo wasekuqaleni nalo wesibili futhi usathula. Bathi mana dadewethu. Bathi imoto zibiza wena Zisegameni lami nje. ID number yami, i-address yami la ngangenze khona i-ID wayelahla phi ID wena? Esphingo. Yalahleka kanjani? Ngangiye e-police station ukuyocertify. Sengibuya sengabona sengisendlini ukuthi akukho lokho kokuthu. Kodwa ekhona amaphepha la kade ngiwenzile. Ngiyayitshela mhlambe noma uyaphuma ke kulama plastic file la usifaka kuona. Kuphela kanjalo ke. Yabona kumngozi bokuphatha i-ID yendalo leyo qwembe. Ya inkinga le yakudala ngoba umuntu ukhona ukufaka isithombe sakhe. Ngeke ngibone manje umuntu umelahlekile i-ID uyakwazi ukuyithola cause kusuke bayibeka ngisho nasetaxini la ngoba lokho okuqwemba umuntu akakwazi ukwenza ubugebengu ngakho. Manje uzenzani ke Ntombi ukuthi unemoto engaka nje? Uthini umyeni wakho wena? Nithini? Niyigwile? Ayibo akusemnandi nje phela ngoba manje lezi ikweleti lezi sekwezethu sobabili phela ngoba thina sasingazi ukuthi lezi like uma unesikweletu kusho kwasilutha nje ukuthi isikweletu sakho siyangi-affecta nami ukuthi sibambisene ngakwezoshado. So thina sitshela ukuthi ngoba sishada izobe siyaba nenkinga le yanto angasakhoni kanti ke seyangena ke nophathini ke lapho. Inkinga ukuthi sesibhekene nenkinga sonke akusemnandi nje. Angisakhoni ke futhi nokuba nelicense manje. Ngisho wathiwa kuba khona inkinga ngiyafisa ngabe mhlambe akekho umuntu ozodrive ngoba phela mina angina license. Angina license. Awunayo? Angisenayo phela angikhona ukuyivuselela kusuka 2022. Angisenayo. I-case number nayo? Yebo. Umseshi ugcina uxhumana nomseshi? Njengoba eshintshiwe angikaze ngikhulumane naye lo seshintshiwe. I-police station yakephi? Yasemzinto. Ekuzomela phela ubuyele khona uyothola phela icala lakho seliphethwe bani sisi? Noma ufuna lokho uzokusumela ngoba nakho usewesivile uzokwazi ukubopha phela kule mali ethiwe kweJohn Sales. Imali yaphezulu kwemiliyoni. Hayibo. Niyayibona ukuthi nomyeni wakho ubungozi balento? Yebo. Ngibona nje sizama ukuthi kube khona usizo sikutholayo ngoba sekunzima kakhulu. Hey. Awucela usizo la kubantu bakathwele abangaba nolwazi ozomthetho uthi yebo. Ngiyacela nje mekukhona owaziyo noma mhlawumbe wabhekana nenkinga efana nale ngiyacela abantu usizo ungilekelele ukuthi kwenziwa kanjani mase kunje. Ngiyacela ngiyanxusa. Unqabe ngaka imoto. Ayibuze. Kodwa uhamba ngenyawo. Khona no Mercedes mfana unzima kabi. Kodwa manje ihamba ngenyawo. Khona ke mhlambe ke ebank kodwa uyakwazi ukungena ebank akusasama ebank yakho? Yebo ngiyakhona ukungena ebank. Kuukuthi bengihlezi mina abantu bengifonela umuntu athi uyafuna i-car insurance nga-understand ukuthi mina nginayo imoto ngihle ngizophendula ukuthi hayibo anginayo imoto. Kuukuthi futhi bona phela bayabona ngeindlela zabo ukuthi ngiyayidinga le car insurance kodwa ngihamba ngeenyawo. Yabo. No, usatime nokuthayima nje ukuthi naku bengithinta bethi insurance ngiyidinga nami. Time one. Hayibo. Cha ngibuza ukuthi nina ngifuna insurance nemoto. Phela ngazi sibahlezi beyifonela abantu. Hawu. Kanti bakubona bona ngalo ukuthi hayi. Bayabona manje hayibo u-rich girl. Lapho girl analutho. Kahle noma kufike yabo lento singiphathise ngestress ngale ndlela ukuthi sengithatha amaphilisi e-BP yeso. Ngoba nje mengayicabanga hawu bheka phezulu i-BP. Ubaba sekhaya unayo imoto yena? Yebo. Hawu mfethu. Angikhona ukuyidriver. Indaba? Ngizodriver ngelutho nje angina license nje. Hayi bafuna uboneza i-drink ngoba kuvimba. Ngiqhubeke khona lapho ke nami ngi-add ukuphila. Uboneza i-drink yebo. Hayi ngiyafuna nami ukubuyela ngibe ne-license yami. Hawu mina ngabe sengiyilandile imoto engaka esegameni lami ngabe egcwele igceke. Awulandisa uzongiphe engaki? Sobona nje ngasohlukaniselana. Hayi leyo ukuthi siyobona ngeke phela ngibe nayo show sobona kweyibuyile ukuthi nginika ngaki. Khona ama truck la ufuna ngisheshe ngazi nami ukuthi la ingaki ikhathi yami la yabo.
ngithi nami ngihlomise zami bafana siyaya lapha sihlehli sibuya nazo ngibe ngazi nami masibuya ngiqoqo kwami nami ngiyadumisa ngibheke ekhaya Okay. hayi ukuthi kuthiwa siyobona Ufuna nje nube neshow ukuthi kulezi imoto zingake ziwu-40 bani 49. hawu ufuna ngazi zingake zami la Ufuna nawe zibe inqwaba nje. before nje size sisuke ufuna ngazi yabo ukuthi zingake zami imoto engiphiwa zona la ezakathuleleni. ezakathuleni uhlupheka kanamoto ezwazi ukusebenza nje ngithi yabo sikake la ukuthi kakani siyifune nge-number plate uma ukuthi iyavela yebo sabona Ntombi uma ukuthi iyavela sithi bafethu vimbane emgwaqeni nansi imoto yakathweleni efunakalayo siyaphiwa phi yona bazovuka uthweleni bame ngenyawo yonke indawo bayigade siyozwa ngabo kuthiwa nansi siyibona ngapha edlula vimbane amaphoyisa ngalapho niyithathi leyo moto esiphiwe yona yakathweleni Hayi ngoba khona ama-number plate sokhetha lana ngithi yabona-ke hayi sokhetha la khona ama-number plate kuzoya ngayo ukuthi ufuna ukuthula upitipiti-ke phela khona ungekukhetha kakhulu. hawu mani khonani la uthi ngibo Yabo mfethu yabo flat line ya ama-truck lawo ama-truck lawo. unama-truck wena Buka Nakho khona ama-Mercedes. nohomu abakhiwayo khona lana. wakha nemizi Yabona amathenki kodwa maningi kakhulu ngicela ufuna uthole la emathenkini. ngifaka upetrol nami ngiye e-Iran lapha ngolanda udizili Ngicela sikona ungathiwa. ngihleli nesigwili bafethu yazi Hayi bukubukiswa ngami ngihleli emhlabeni. nesigwili bafethu yabo Kudlaliwe ngawo. engaka yibo bafethu ha Kubi. sisi wami inkinga ke lobheke nayo sikhathini manje Past 2. past 2 okay ujahile vele ekhaya Ngizothola usizo mfana singamane ngingakujahi. Hayi ngizothola usizo. Cha khona umuntu engicabanga nje ukuthi angazi uzongalibamba ukade ngiphuma nje manje ngodisi laba bathi sikhuluma nabo laba nenkinga yemali ebabeyengane zabo but nabe ngifisa ukuthi ngikufake kuyena but mhlawumbe angalibamba ucingo ngoba ngiyazi njengamanje usendleleni zemsebenzini njengamanje mhlawumbe ke uma benenhlanhla ngalibamba ucingo ngishoshe ngireport udaba lakho ngizwe yena ukuthi uthini yabo no kulungile dadewethu ake sithi asike size isikhalo sakho sibone sokusisa kanjani okay yes no asithembe ezobuya imoto zakho Ungasithembi ukuthi uzoclearisha igama nawe lakho. ayifuni imoto zakho Cha sengifuna ukuthi nje mina ngikwazi ukuqhubeka nempilo yami. Kodwa phela imoto mekuthi phela abantu abadala bebenza ukuthi ngibe rich mekuyona indlela le iqhamuke ngathi iqhamuka ngo left. uyakhona abantu abadala Ngiyakhona ukuthi abantu abadala bayakwazi ukuplana into yenzeke. Mhlawumbe mekuthi yona indlela yami yokuba rich le azize phela. Wazi uhlekani. awuhambe impela kuyoba phahle emsamo lapho Impela ukuthi mekuyona indlela hayi azikhali. angathanda sithwala nje Kanjani kanzi manje na? cha phela izinto mhlawumbe ukuthi phela zisasesididini Ngicabanga ukuthi kuxwaya kanjalo le ncathi lokuthi kuthi wena ungaqedanga ngesithwalo sakho mhlawumbe ukuthi bese into phihli zikonazi khona phela sisegameni lakho usele nje kancane kuphela ukuthi niyaqhuma yabo hayi uqhumise mfethu ngeke ukuthi kuqhukuze ngakhona uzophela hayi ngeke ungayi lapho kothwa ngafiki lapho cha ngithi awuthathanga yini mhlawumbe le ngozi wangayiqedela kwaphela nazi imoto sezikhona kuyabukisa ngomuntu exakile la ekhaya thina 49 wonke imoto nazi kuphela ukuthi yoke sikunike uyozonza ukuthi sikuningi ngekuyinuke hayi awubheke-ke lapho ey'ntweni zakho ukuthi kuphi ofake ngikwenze ukuze kulunge nezangoma ziyadlela singavimba izangoma nesiziguqela sithimule kabili kathathu sisibhemu sisinemfu la mhlawumbe soshaya umhlahla la siningi izangoma ezofika la siningi hayi azingizame bakithi ngeke sekuhluli phela lokhu no hayi nkosi yami cha kwaze kwadabukisa mama yazi kunzima mina ngithanda ukuthi ungaboshwa nje yazi abo bangangilokothi hayibo bazoba phela uyagwedela uzokubopha phela uduma nje emisi uzokubopha la funa futhi ngibiza umsweli nje ngizobiza u-under msweli yabo ingwenye usho ingwenye singa awuthi vele ngiyifoyile futhi ngizobiza ingwenye idwengwe nalo udaba la hayi mhlawumbe yona ngalibona ngenye indlela phela nithi u-transport yebo ungaphansi ka-MEC yebo angithi umhlonishwa uduma usebenza nayo ingwenye uyizama ingwenye nkosi yami nangisazi iyangigulisa nje le nto iyangigulisa
Hayi no, kulungile ngizoyithinta ingwenya la. Yeah. Ukuthi ngiyayibheka ukuthi iyiphi position engayidlala kule metha yakhe ingwenya yabo. Yeah. Da. No, kulungile ngizobona iphi position engadlala yona kule match yabo. Yeah. No hayi. Cha kulungile dadewethu. Ngiyabonga. Siyabonga nathi ukuthi nje uvela uve wathi nje usadlula. Hayi ke. Sekuphela 2 hours la. 3 yeah? 3 ngilibe ngilindile ngoba phela ngiyabona usinali Nkosi yami ithuba kade ngilibe ngifisa ngoba manje sibuye sithi sinibheka la online sithola ama scam akulula nanokunithola ngibone kuyinhlanhla nje mengivele ngihlangana nani awu no kulungile dadewethu akunankinga masizozama nje ezithuleni sikulekelele sikusize ma yeah no nami ngiyabonga usithemba nje yabo yeah ukuthi mabona thina bese ithemba liyakhulu ukuthi singakulekelela ake siboneke sihamba sifike iphi nangaludaba lwakho na okay no South Africa nalokuthi daba lika sisinizwile bafethu gadani indaba zama ID kogogo nobaba nomkhulu abasemakhaya nabadala nje abasala kubefele kulama ID amadala oqwembe ashintsheni kanza ukuthi ashintshela nomngozi ama ID amadala njengoba niza nosisi walahlela ID indala le noqwembe emva kwalokho sekuvela ukuthi ke usenezimoto ezingaka eziwu49 angazazi gadani ke South Africa yilokho nje bafethu sizobona nathi ukuthi simsiza kangakanani udadewethu sifika aphi naye no mina Mduduzo Mkhwanazi neteam yonke yakathweleni yabonga nisale kahle emakhaya